Sekuqalwe uphenyo mayelana nengozi ebulale abantu abayisikhombisa emgwaqeni onguthelawayeka weN4 eHectorspruit eduze kwaseKomatipoort eMpumalanga izolo ebusuku. Itekisi ebelisuka eGoli liya eMozambique lishayisane mahlanze neloli. Kushona abantu abayisikhombisa okubalwa kubo Umshayeli wetekisi, Umshayeli weloli kanye nabanye abagibeli abayisikhombisa abaphuthunyiswe ezibhedlela ezahlukene. Lena ke imisalela letekisi lebeyihambisa abantu ibamikisa eMozambique. Le nhlekelele ihambe nemiphefumulo yabantu abayisikhombisa, kwathi labayisikhombisa baphila, kanti ke nalo bekashayela iloli uphilile. Besuka eJoburg eMpumalanga. Angazi ukuthi kuyenzakala njili injinge itayera ne. Bamuka kusuka lapho angazi ukuthi ngiphume kanjani umuntu. Kusuka lapho nasuka nesibhedlela. Basebenzisi bemgwaqo bayanxuswa ukuthi babeketele emgwaqeni. Kusolakala ukuthi umshayeli wetekisi akakakhoni kuyilawula yase ingena kule line la kuchamuka khona imoto letihamba indlela leyale la chamuka khona. Kubonakala ngathi umshayeli wekhumbi uye wahluleka kuyilawula yaphuma endleleni yayabukana nale truck labeyita dashayisana ngetinhloko. Kwabe sekushona abantu labangu7 laba kule khumbi. Lo mgwaqo ke weN4 uya ngekuba ingodi kulendzawo lelihlanze yaseMpumalanga. Ngingusiphephile kunene wetindzaba te SABC eNkomazi.